Sanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu nakulolu suku lanamhlanje. Thank you so much, saints, for tuning in. I'm your host UST Okadlamini. Today I'm joined by my brother esinaye namhlanje, whom we've been communicating up until ize lifike leli langa lanamhlanje. But before we start, ngizocela ukuthi ke sicele enkosini ukuze yonke into esiyenza lapha uNkulunkulu asilekelele kakhulu. Siyakudumisa Baba uNkulunkulu namandla nangezimpilo zethu. Kakho konke okwenzeka kule ndawo. uNkulunkulu othu ingcwele, sicela umusa kuwe ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, mighty Father, uNkulunkulu namandla ukuthi ngalezi ingxoxo ezizokwenzeka lapha kule ndawo. uNkulunkulu mawusenzele umusa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga moya weqiniso in the name of Jesus Christ. We thank you, Father, as we're about to get straight to our conversation. We pray that be a center of our conversation in the name of Jesus Christ. Amen. My brother, Yebo. uyaphila? Ngiyaphila. Saphila mfethu, egcineni ke sisahlangana. Ya sesizahlangana nje. Sibonga kakhulu uNkulunkulu mfethu. Mhlawumbe kwabaqala ukubona ke mhlawumbe mawungasipha your introduction. Okay, igama nguEmafini Ndlovu. Ya umntwana kaNkulunkulu. Ngiyakholwa ukubana uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Ya introduction yami. Yazi ukuze mfethu singalokhu simosha isikhathi. Ngiyathanda sivele singena straight enkulumeni yethu namhlanje. Today we'll be talking about a subject more especially under the covering of incwadi Sambulo. Incorporated with the book of Daniel. Mhlambe before sizoyangena stress kuyona, ngiyethanda nje mhlambe ukuthi ke ngikhande nje build up encane nje your take about ukubuya kukaJesu. Ya uma sibheka mayelana ngencwadi Sambulo kakhulu. Kunento esifumana uma singafunda incwadi. Yes. Sambulo 1 verse 1 siqala ku 1 and 23. Okay. Yeah. Yikho lapho singaqala khona ukuze siqonde ukubana sikhuluma ngani lapha. Yeah. Okay. Sambulo 1 verse 1. 1 verse 1. Okay. Yeah, ngizocela ukufunda isihloko sendaba sithi uJohane uyanikwa isambulo sikaJesu ngengelosi. 1. Isambulo sikaJesu Kristu amnika sona uNkulunkulu ukuba abonise izinceko zakhe izinto ezimelwe ukwenzeka masinyane ethuma ngengelosi yakhe esibonakalisa encekweni yakhe uJohane. 2. Owafakaza ngezwi likaNkulunkulu nangobufakazi bukaJesu Kristu konke akubonayo. 3. Ubusisiwe ofundayo nabo abawezwayo amazwi alesi siprofeto bagcine okulotshiweyo kuso ngokuba isikhathi siseduze. So into esifumana lapha ngoverse 1 ithi sambulo sikaJesu Kristu amnika sona uNkulunkulu. So incwadi yeRevelation kuyisambulo sikabani sikaJesu Kristu amnika sona obani uNkulunkulu. Ngengelosi. Yes, ngengelosi. So inhloso yencwadi yeRevelation ilapha ithe isambulo sikaJesu Kristu amnika sona uNkulunkulu ukuba abonise izinceko zakhe izinto ezimele ukwenzeka masinyane. Kuyiyo inhloso yani yencwadi yeRevelation. So kubalulekile ukubana singamaKristu singabalandeli bakaJesu Kristu sifunde lencwadi ngenxa ukubana kule ncwadi kunezinto okumele zinjani zenzeke masinyane. Okay. So ukuze kuthi lapho masenzeka lezo zinto thina siyazi ukubana sokuyisikhathi salezo zinto. Okay. Sesifikile lezo zinto because uNkulunkulu uyasithanda kakhulu bathandekayo akayenza ulutho noma akuzi lutho engasitshelanga ukubana into nezayo. Correct. So uNkulunkulu uyenzela ukubana esitshele kusanesikhathi ukuze sikwazi ukubana silungiselele obana lezo zinto ezenzekayo ezizayo zithi uma zifika siyenze izinqumo ezifaneleyo. Yeah, so kubalulekile kakhulu ukubana sifunde incwadi yesiprofeto ngoba iverse ithi isambulo sikaJesu Kristu amnika sona uNkulunkulu ukuba abonise izinceko zakhe izinto ezimele ukwenzeka masinyane.
So u3 ngimthanda kakhulu u3 ithi ubusisiwe ofundayo nabo abawezwayo amazwi alesi siprofeto bagcine okulotshiwe kuso ngokuba isikhathi siseduze. So uNkulunkulu umemezela izibusiso kuwo wonke umuntu onjani ofunda incwadi yesiprofeto ekaSambulo nalabo abanjani abawezwayo amazwi alesi siprofeto. And futhi ayiphele lapho ithi bagcine okulotshiwe kuso ngokuba isikhathi siseduze. So kufanele sifunde incwadi yesiprofeto siphinde sigcine lokhu okulotshiweyo kuso isiprofeto. Yes. So yiyo introduction kakhulu ekaSambulo okufanele siqonde ukubana lesi sambulo isambulo sika Jesu Kristu. Asizo sika Johane. Okay. uJohane wayelakho umqhashi ngayibeka kanjalo. Isambulo sika Jesu Kristu uJesu Kristu wanikeza ingilosi yakunikeza ubani uJohane. So uJohane uselobo usebhala lokho njani akubonayo. Yes. So le incwadi yesambulo uma sikhuluma ngesambulo sikhuluma ngencwadi enjani eyambuliweyo ayifihlakalanga. Yebo ke abaningi banokuthi incwadi yesambulo ifihlakele, but into esifumana lapha ithi isambulo sika Jesu Kristu incwadi enjani eyambuliweyo. Aso incwadi enjani efihlakeleyo. So incwadi enjani eyambuliweyo. So ekakhulu sizobheka uchapter 13 kaSambulo, uchapter 13 kaSambulo. Ilesi sizongena kuyona. Yeah, ilesi sizongena kuyona. Okay. Yes, ngethemba soyifumana. Yeah. So isihloko sendaba sithi izilo ezimbili. Izilo ezimbili. Kukhulunywa ngezilo lapha. Kukhulunywa ngezilo uma sikhuluma ngezilo esikhuluma ngesilo sikhuluma ngenyamazana animal into ehlala ngayo ehlathini. Kukhulunywa ngezilo. So zimbili izimiso zokuqonda incwadi yesiprofeto. Zimbili izimiso zokuqonda incwadi yesiprofeto, because incwadi yesiprofeto kukhulunywa ngezilo, kukhulunywa nangolwandle. So awungeke ukwazi uku-understand ungaqondanga ukubana incwadi yesiprofeto iqondwa kanjani. So zimbili izimiso zokuqonda incwadi yesiprofeto. Number 1, iBhayibhili lona ngokwalo fanele lizitolike lona ngokwalo iBhayibhili. iBhayibhili fanele linjani lizitolike lona ngokwalo. Kunencwadi kaPetro 1 Peter chapter 1 verse 19 20-21 iyachaza ukubana incwadi yesiprofeto ayinjani ayambulwa ngomuntu ngokwakhe. So abantu beqhutshwa ngumoya ongcwele banjani bakhuluma kaNkulunkulu. So incwadi yesiprofeto iBhayibhili lona ngokwalo fanele lizitolike. Uma kukhulunywa ngesilo fanele sidinge ivesi echaza ukubana intoni isilo, yini isilo. Number 2, siqhathanisa umbhalo nombhalo. Incwadi kaIsaiah 28 verse 9 and 10 siqhathanisa umbhalo nombhalo. So njengoba isihloko sendaba sithe izilo ezimbili lapha kukhulunywa ngesilo, so fanele sidinge igama eliyilo echaza ukubana intoni isilo ukuze siqonde ukubana kukhulunywa ngani lapha. So incwadi kaRevelation 13 njengoba ikhuluma ngezilo ezimbili. Incwadi kaRevelation 13 uverse 1 ukhuluma ngesilo esikhuphuka kuphelwandle. So uma siyabheka ngalesi silo esikhuphuka elwandle kuprofethiwe kukhulunyiwe ngaso ngemva kuDaniel 7. So ukuze sikwazi ukuqonda kahle ukubana yisiphi lesi silo fanele siqale kubani kuDaniel 7. kuDaniel 7. So sizo summarize uDaniel 7 because inde kakhulu. Uma singayibheka yonke kungathatha isikhathi. So aqala kuDaniel 7. So ngizomfunda uDaniel 7 verse 1 ngize ngephelela ku verse 8. So indaba esokhuluma ngayo lapha iqala ku verse 7 and 8 then sikoyehla siyaphasa. So isihloko sendaba sithi izilo ezine. So izilo ezingu4 lapha. Khuluma ngezilo ezingaki ezingu4. Ezingu4. Njengoba sithe incwadi yesiprofeto ukuze siqonde iBhayibhili fanele lezinjani lizitolike lona. Fanele lizinterpret. So first of all ukuze abazalwane bengalahleki fanele siqale siqonde ukubana masikhuluma ngezilo ezine sikhuluma ngani. Yes, God sesifunda. Kulele same chapter uDaniel 7 verse 17 and 23. 17. Verse 17 and 23
ifundeka kanje ithi lezo zilo ezinkulu ezine zingamakhosi amane ayakuvela emhlabeni. So iBhayibheli lapha selizidolikile okubana izilo yini zingamakhosi. So uma sikhuluma ngalezi zilo ezine ezingo4 sikhuluma ngamakhosi ango4. Ku verse 23 ithi wayesesithi isilo sesine siyakuba ngombuso okuyikuthi isilo siyakuba ngombuso okuyikuthi izilo represent ini amakhosi noma ini umbuso. So igama esilisebenzisa lapha eliizo kubana sithi sikhuluma ngani ngemibuso engu4 ukuze si understand. So Daniel 7 sikhuluma ngani ngemibuso engu4. Okay, sengifunda uverse 1 ithi ngomnyaka wokuqala kaBelishasari inkosi yaseBhayibheli uDaniel wabona iphupho nemibono yekhanda lakhe embedeni wakhe. Waliloba iphupho walanda inhloko yezindaba. 2 uDaniel wathatha wathi ngabona embonweni wami ebusuku bheka imimoya yomine yezulu yavumbuluka elwandle olukhulu. 3 izilo ezine ezinkulu zakhuphuka elwandle zahlukile esinye kwesinye. Izilo ezine ezinkulu zakhuphuka elwandle zahlukile esinye kwesinye. So njengoba sithe masikhuluma ngezilo sikhuluma ngemibuso ukuthi le mibuso iphuma kuphi elwandle. So njengoba sithe iBhayibheli fanele izidolike lona ngokwalo kubana yintoni fanele izidolike lona lokwalo. So sithola ukuthi izilo ngumbuso. So fanele sidolike ukubana yintoni ulwandle. So singahamba ku Revelation 17 verse 15. Revelation 17. Yes, Revelation 17 verse 15. Ifundeka kanje ithi yase sithi kimi amanzi wabonayo lapho sihlezi khona esifebe angabantu. So amanzi ulwandle represent ini ithi esihlezi khona esifebe angabantu nezixuku nezizwe nezilimi. So which means ukuthi ulwandle represent intoni abantu abaningi izizwe nezilimi. So kuyikuthi lesi silo njengoba sifunde kulezi izilo ezine ithe izilo ezine ezinkulu zakhuphuka elwandle ukuthi le mibuso le ikhuphuka phakathi kwabantu abaningi nezizwe eziningi nezilimi. Alright. So sizofunda ngesilo sakuqala uverse 4. Ithi esokuqala sasi njengengonyama sasi sinamaphiko okhozi ngabheka aze ahluthwa amaphiko aso saphakanyiswa emhlabeni samiswa ngezinyawo ezimbili njengomuntu sanikwa inhliziyo yomuntu. So leso yiso isilo senjani sakuqala sasi njengani njengengonyama. Okay, esesibili verse 5 bheka esinye isilo sesibili sinjengebhere samiswa ngolunye uhlangothi izimbambo ezintathu zisemlonyeni waso phakathi kwamazinyo aso kwathiwa kuso vuka udle inyama iningi. So lesilo sesibili sasinjengentoni njengebhere. Verse 6 emva kwalokhu ngabona bheka esinye sinjengengwe sinamaphiko amane enyoni emhlane. Isilo sasinamakhanda amane sanikwa ukubusa. So lesisilo sesithathu sinjengentoni njengengwe. So sesifumana izilo ezinjani ezintathu lapha. Esakuqala sinjengengonyama, esesibili sinjengebhere, esesithathu sinjengengwe. So verse 7 isilo sesine. Ngethemba aqaleni ngishilo ubana sizobheka kakhulu 7 and 8. Okay. So 8 ithi emva kwalokho ngabona embonweni ebusuku bheka isilo sesine esesabekayo sinamandla siqinile kakhulu sasinamazinyo amakhulu ensimbi sadla saphula sanyathela okuseleyo ngezinyawo zaso sahlukile kuzo izilo ezazingaphambi kwaso sasinezimpondo ezishuma siphelele lapha. So lesi silo sesine kuthiwa isilo sesabekayo asinikezwa igama kuthiwa isilo njani esesabekayo esinamandla. So uma singabheka siqale kwesilo sakuqala lesi silo esinjengengonyama. So lesi silo esinjengengonyama sithilo ukuthi isilo represent intoni umbuso. So sikhuluma ngombuso lo onjani ukuthi onjengengonyama. So uma siyabheka ukuthi bana nguphi lo mbuso okhuluma ngawo lapha uma singabheka kuBabylona, iBabylona isimboli yayo bekuyingonyama. Then ingonyama yankhona ikoba nani namaphiko. So which means ukuthi lesi silo esikhuluma ngaso lapha yini iBabylona. Okay. So esesibili silo ukuthi asasinjengebhere.
So uma singabheka ngeBhabhilona iBhabhilona ibusile from 605 BC to 539 BC. Then ekupheleni kwaleminyaka u539 BC iMedo-Persia yakhonka iBhabhilona. Okusho ukuthi leso isilo esinjani sesibili esinjengenjani njengeBhere. So ekuqaleni sile Bhabhilona umbuso waqala olandelayo iMedo-Persia eyakhonka intoni iBhabhilona. Ithi verse 6 emva kwalokho ngabona bheka esinye sinjengengwe. So lesi silo sesithathu sinjengengwe. So ekuqaleni kubusa iBhabhilona yakhonkwa intoni iMedo-Persia. iMedo-Persia yona yabusa from 539 BC yaphelela ku 331 BC. Yakokhonkwa intoni iGreece. So lo ngumbuso owani wesithathu onjengengwe iGreece. So ekuqaleni sineBhabhilona, Medo-Persia, Greece. Then verse 4 so kusikhuluma ngombuso wesi4 lapha. Lo mbuso lo kuthiwa ngumbuso isilo esinjani esisabekayo. Ithi emva kwalokho ngabona embonweni ebusuku bheka isilo sesine esisabekayo. So leso yiso isilo sesine esinjani esisabekayo. So umbuso wakhonka iGreece umbuso weRome. So kuqala iBhabhilona kulandele iMedo-Persia kulandele iGreece kulandela iRome. So iBhabhilona ibuse from 605 BC yakhonkwa iMedo-Persia ngo539 BC. Kwakobusa intoni iMedo-Persia ngo539 BC yakokhonkwa iGreece ngo331 BC. iGreece yona yabusa 331 iGreece yakhonkwa intoni iGreece yabusa from 331 BC yakokhonkwa iRome ngo168 BC. Then kwakohlala umbuso wani weRome. So yiyo umbuso lo esufumana la ku verse 4 obizwa ukuthi ayisilo sinjani esesabekayo. Yes. So uma sisiyahamba njengoba sesifumene lapha uDaniel ubona imbono emibuso ezophatha in future. Okay. Eminye imibuso yangikhona ingakaphathi ngenxa yokubana uNkulunkulu uyambula kuqala izwi lakhe kungekenzeki lutho ukuze thina singamaKristu sinjani sikwazi ukubana yintoni eyenzekayo. So le imibuso esikhulume ngayo imibuso eseyabusayo eseyadlulayo. All right. So kulesi silo esesabekayo uverse 7 ngizomphinda futhi ukumfunda ithi emva kwalokho ngabona embonweni ebusuku bheka isilo sesine esesabekayo sinamandla siqinile kakhulu sasinamazinyo amakhulu ensimbi sadla saphula sanyathela okuseleyo ngezinyawo zaso sahlukile kuzo zonke izilo. So lesi silo sesine esesabekayo sasahlukile kuzo zonke izilo ezazingaphambi kwaso sasinezimpondo eziyishumi. So lesi silo sesine sinempondo ezingaki eziyishumi. Alright. Ngabuka izimpondo bheka kwavela phakathi kwazo olunye uphondo oluncane. So lesi silo esesine sesabekayo sinempondo ezingaki eziyishumi. Ngemva kwempondo eziyishumi kwakovela uphondo olunjani olunye oluncane. Okay. Ithi ngabuka izimpondo bheka kwavela phakathi kwazo olunye uphondo oluncane okungaphambili kwalo ezintathu zezimpondo zokuqala zasibhulwa. So uma kuvela lolu phondo oluncane ezintathu zanjani zasibhulwa. So lolu phondo lolu ngelesingaki ngolesi11 kule 10 horns then kukovela lona lolu phondo oluncane. But uma kuvela lona kuwa izimpondo ezinjani ezintathu. All right. Ithi kulolo phondo kwakukhona amehlo anjengamehlo omuntu uphondo loluncane nomlomo okhuluma izinto ezinkulu. Kulolu phondo oluncane lolu phondo lunamehlo anjengamehlo omuntu nomlomo okhuluma izinto ezinkulu. So uDaniel wakhathazeka kakhulu mayelana ngalesi silo sesine. Isilo sesine site represent iRome. So into eyenza uDaniel ekhathazeke kakhulu ngalesi silo esesabekayo kungenxa yokubana sasahlukile kwezinye lezi zintathu eziphezulu. So wafuna ukunderstand ukubana kungani lesi silo sesine sahlukile kunezinye. So singafunda uverse 19 ithi ngase ngifuna ukwazi iqiniso ngesilo sesine esahlukile kuzo zonke zazo esesabekayo kakhulu esinamazinyo aso ayensimbi nezinzipho zazo ziyithusi
esasidla saphula sanyathela okuseleyo ngezinyawo. So uDaniel wakhathazeka mayelana ngalesi silo sesine, wafuna ukwazi kakhulu mayelana ngaso because lesi silo sesine sinjani sinempondo ezingake eziyishumi. Then ngemva kwempondo eziyishumi kwakovela olunye uphondo luncane luphuma phakathi kwazo lwaba sesenta. Lolu maluphuma uphondo luncane lolu kwawa impondo ezintathu. So sikhulumile sathi ekuqaleni kubuse intoni iBabylona, iBabylona yakhonkwa intoni iMedo-Persia, kwabusa iMedo-Persia yakhonkwa intoni iGreece, kwabusa iGreece yakhonkwa intoni iRome. So yiso lesi silo sesabekayo. But lesi silo sinempondo eziyishumi. Sinempondo ezingake eziyishumi. So uma siyabheka ngokwesiprofeto njengoba ngishilo kwasekuqala ukubana ukuze siqonde incwadi yesiprofeto fanele izwi linjani lizitolike lona ngokwalo ukubana intoni izimpondo eziyishumi. Uma siyafunda kuRevelation ayeke ngamfunda, uma siyafunda kuRevelation 17 verse 12 and Daniel 8 verse 21 and 22 iyasitshela ukubana izimpondo again yini ngamakhosi noma ini umbuso. So kuyikuthi kulesi silo sesabekayo esinezimpondo eziyi-10, lezi izimpondo eziyi-10 represent i-10 nation, imbuso engu-10 nation. Then ku-10 nations lana ngemva ku-10 nation kwakovuka futhi uphondo oluncane represent ukuthi kuzovuka ini umbuso omncane olandelayo ngemva kwani kwe-10 nations. Okay, sesingafunda mayelana ngophondo oluncane sizwe kubana uphondo oluncane luzoyenzani ukuze sikwazi ukubana yiluphi loluphondo oluncane. Ithi 20 nangezimpondo eziyishumi ezazisekhanda laso nolunye olwavelayo ezawa phambi kwalo ezintathu kulolo phondo olwalu namehlo nomlomo ukukhuluma izinto ezinkulu olukubonakala kwalo kwakukhulu kunezinye. Ngisabheka lolo phondo lwala nabangcwele lwabahlula. So i-10 nations uma sikhuluma i-10 nations iRome ekubuseni kwayo ayikhonkwanga ngelinye ilizwe. iRome yathi iphelelwa ngamandla yahlukana yaba yi-10 nations. Yizo i-10 wars. I-10 impondo ezingake eziyishumi. So lezi zizwe ezaphuma enjani eRome zingu-10. iRome yahlukana yaba yi-10 yaba yimibuso engake engu-10. Then le mibuso uma siyayibheka awaqala zozama ukuyimenshina oqala iGermany, Portugal, Italy, France, England, then Spain, then le 7 Switzerland, Switzerland. Then kukoba ne-Heruls and Vandals and Ostrogoths. So ungabheka kule imibuso engu-10 engimenshinileyo sinemibuso engu-7. But uma siyabheka kusiprofetho ngapha kunophondo luncane oluphuma ngaphakathi kwe-10 nation. Then uphondo lona maluphuma kuzowa amakhosi amathathu, kuzowa imibuso enjani emithathu. So umbuso wavela ngemva kwe-10 nations lezi engimenshinileyo umbuso wePapacy. Papacy state, Roman Catholic. So i-Roman Catholic Church ithe ivela yakhonka imibuso lemithathu engimenshine Heruls, Vandals and Ostrogoths. Ingakho kuthiwa uphondo lwana oluncane uma luphuma luza njani luyakusibhula i-3 nations. So i-Papacy state uma iphuma yakhonkwa 3 nations. Okwamanje la amazwe njani asenawo. Sisalelwe yi7. Okay. Ithi ngisabheka lolo phondo lwalwa nabangcwele. So lolu phondo oluncane kuthiwa lwalwa nani nabangcwele. Uphondo oluncane. So uphondo oluncane sithe yini ngumbuso wePapacy, iRoman Catholic. So iRoman Catholic umbuso wePapacy masabheka kubana ilwe nini nabangcwele. Singaya back from 538 AD to 1798 ngesikhathi seDark Ages. iPapacy state yabulala amaKristu. So kuyikuthi kuyafakazelana lokuthi lolu phondo oluncane represent iPapacy state, iRoman Catholic. All right. Singafunda ku verse 24. Verse 24. So uphondo oluncane lapha sesikhuluma uphondo oluncane olu represent intoni umbuso wePapacy. Uphondo oluncane uma singabheka iPapacy na umbuso njani omncane. All right.
verse 24 ithi izimpondo ezishumi ke kulowo mbuso kuyakuvela amakhosi ayishumi sesamentionile amakhosi ayishumi kuvele enye emva kwawo iyakwahluka kokuqala ithobisa amakhosi amathathu sesikhulumile ukubana ipurpose yathi phuma yathobisa amakhosi angake amathathu intoni heroes vandals and ostrogoths so ipurpose yakhonka lawa mazwe senawo namanje so ithi ithobisa amakhosi amathathu verse 25 ithi iyakukhuluma amazwi ngophezulu konke so lolu phondo oluncane sithe sikhuluma ngalo lapho represent intoni ipurpose uthi iyakukhuluma amazwi ngophezulu konke amazwi ngophezulu konke ukuthi ipurpose state izomelana noNkulunkulu into enjani ezozikhuluma so uma siyabheka ubana intoni yapi lamazwi amazwi la okumelana nophezulu konke so uma singabheka ipurpose umbuso kaPhopo kaPapa uPapa uclaim ukubana yena bangoNkulunkulu bakuphi basemhlabeni njalo baclaima number 2 ukubana bona abapriest banelungelo ukubana bethethelela izono so yama amanjani amazwi okuphezulu kwamagama okuhlambalaza ukuthi iPapa state yakhuluma amagama anjani okuhlambalaza because sinoNkulunkulu omunye osesikhaya ezulwini hayi umuntu but iPapa state yaclaim ukubana oPope bangoNkulunkulu basemhlabeni bangababambeli bakaJesu Kristu lapha emhlabeni yes so number 2 uPope bathi abapriest banelungelo lokuthethelela izono namanje Roman Catholic izono ziconfesswa kumpriest so kungamazwi okuhlambalaza kungamazwi amelana nobani nophezulu konke ikhathaze abangcwele bophezulu konke so sikubhekile ubana ipurpose state ku dark ages from 538 AD to 1798 ipurpose state nge dark ages yabulala amaKristu yabulala abantu abaningi ngaleso sikhathi ithi iyakhathaza abangcwele baphezulu konke iyakuhlosa ukuguqula izikhathi nomthetho so ukuthi ipurpose state iyakuhlosa ukuguqula izikhathi nomthetho so singabheka ngokweBhayibheli lapha usuku loqala ngokushona kwelanga but okwamanje usuku soluqala ngo12 kuyikuthi lokhu kwaguqulwa intoni iRoman Catholic Church ingakho uthaya kuhlosa ukuguqula izikhathi nomthetho singabheka kweBhayibheli umnyaka uqala ngenyanga kaAbib enguApril but okwamanje siyakuJanuary abantu bazabe becelebrate new year ukuthi silandela ikhalendani yamaRoman Catholic but okweBhayibheli usuku luqala ngonini ngokushona kwelanga njalo umnyaka uqala ngenyanga kaAbib ubani uApril ithi iyakuhlosa ukuguqula izikhathi nomthetho ukuthi iRoman Catholic Church ipurpose state iyakuhlosa ukuguqula izikhathi nomthetho so uma siyabheka kumthetho kaNkuluNkulu i10 commandments yiwuphi umthetho owahlosa ukuguqula iRoman Catholic Church sizothola ke lapha ungangifundela lapha okay alright ungangifunda uqala ukuthi change times and law ngiqale lapha ukuthi ungafunda yonke ngaqala phezulu yes Daniel chapter 7 verse 25 interpretation of King James and he shall speak great words against the Most High and shall wear out the saints of the Most High and think to change times and laws. They shall be given into his hand until a time and times and the divine of time. Think to change times and laws. Emperor Constance decrees in 321 AD, he called it Venerable Day of the Sun. The decree required both Christians and pagans in all cities and towns to rest on Sunday. The church fathers like Augustine of Hippo 11 or Hippo 1, I don't know, taught that Christians don't need to keep the Sabbath as the Bible described. The Pope has the power to change times, to abrogate laws, and dispense with all things, even the
precepts of Christ. He can pronounce sentences and judgments in contradiction to their rights of nations, to the law of God and man. Decretalia to translate episcopate. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23, 1893. You may read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religion observance of Saturday, a day which we Catholics never sanctify. James Cardinal Gibbons, The Faith of Our Father. Question: which is the Sabbath day? Answer: Saturday is the Sabbath day. Question: why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer: we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in Council of Laodicea 336 AD transferred from solemnity from Saturday to Sunday. Peter Jimenan, The Convert Catechism of Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910, page 50. In the 300s, Constance, a sun worship, encouraged the adoption of sun worship practices into the now apostolizing church, including Sunday, Easter, so on. In mentioning Catholic Church, they record the following statement: the Sunday, purely creation of the Catholic Church. American Catholic Quarterly Review, January 1883. Sunday, it is a law of Catholic Church alone. American Sentinel Catholic, June 1893. Sunday is our mark of authority. The Church is above the Bible, and the transference of Sabbath observation is proof that the fact. The Catholic Record, London, Ontario, September 1st, 1923. The Pope has power to change times. Yes, yeah, bengicela umbambele khona mphathi wami. Kuthiwa uPope unamandla okutshintsha ini izikhathi nani nomthetho. But uma sifunda kuncwadi kaJakobe 4 verse 12 ithi munye ongumisi umthetho. But uPope ubona lezi zinto sizifumana kumabhuku eRoman Catholic Church. Ayiwa agcwalisa incwadi kaSambulo 7 verse 25 ukubana I was about to ask the source. Yes. Yeah, source. Yes. Njengoba lapha kuDaniel 7:25 ithe umbuso wephapasi uzokuhlosa ukuguqula izikhathi nomthetho. So lezi zinto sizifumana kubani kuRoman Catholic Church kuPapal State. Isikhuluma ngokwayo okubana iRoman Catholic Church iPapal State iyaguqula ini usuku lweSabatha loba iSunday. So laba bathi uPope unamandla okuguqula izikhathi nomthetho. But uma siyafunda uJakobe 12 verse 4 ithi munye ongumisi umthetho nomahluleli. So uNkulunkulu nguye ongumisi umthetho. So ukuthi akekho umuntu onelungelo lokuguqula ini umthetho. But iRoman Catholic Church baguqula izikhathi nomthetho bagcwalisa incwadi kabani kaDaniel 7 verse 25. So ukuthi isiprofeto sagcwaliseka into yaprofetwa nguDaniel emva. iPapal State ingakabusi. But ngo-321 AD uConstantine yikho lapho waqala khona ukuguqula usuku lweSabatha loba iSunday. Ngo-336 yikho lapho the questions what is the Sabbath day? Bavuma ukubana iSaturday iSabbath day. But umbuzo uthi why do you observe Sunday instead of why do you observe Sunday instead of Saturday? Yes. Bathi sikwenza lokho ngenxa kubana
ngobani bani baguqula usuku lesabatha. So usuku lesabatha la uguqula intoni iRoman Catholic Church ngokwesiprofeto. So uNkulunkulu unenjongo ukubana unenhloso ukubana kungani waveza lesi siprofeto ukubana thina sihlezi siyazi ukubana usuku lesabatha lusamile even though iRoman Catholic Church yahlosa ukuguqula lapha iverse ithi iyakuhlosa ukuthi umthetho kaNkulunkulu awuguqulwa umuntu iyakuhlosa ukuthi uyakuzama. Yes. So iRoman Catholic Church purpose state yiyo eyagcwalisa isiprofeto yaguqula usuku lwani lwesabatha laba yiSunday. So njengoba sishilo kubana sizobheka kakhulu Sambulo 13. Yes. Sambulo 13 if unombuzo for abalali ungabuza then sikodlulela phambili. Ngicabanga ukuthi manje singadlulela phambili ne. Okay. Njengoba sishilo kubana uSambulo 13 uyalinka kuDaniel 7. Okay. uSambulo 13 uyalinka kuDaniel 7. So uDaniel 7 sibhekile ngemibuso engu4 then umbuso wesine sathola 10 nations sazimention ukubana yiziphi lezi imibuso lezi zizwe engu10 sathi ngemva kwe10 nation kuvela uphondo oluncane sakhuluma ukubana uphondo oluncane lolo represent intoni ipurpose state le eyakhataza abangcwele yahlosa uguqula izikhathi nomthetho le eyasibhula eyakhonka i3 nation iVandals and Ostrogoths and Herulds. So okwamanje sisibheka uSambulo 13 verse 1. Njengoba isihloko sendaba sithi izilo ezimbili sishilo ukubana isilo intoni silo represent intoni umbuso. So lapho ukuthi sikhuluma ngemibuso emibili sikhuluma ngemibuso emingaki emibili. So sizokufumana ukuthi kungani ngithe incwadi ka13 iyalinka kuDaniel 17 sizokufumana uma siqhubeka ifundeka kanje uverse 1 ithi ngase ngibona verse 1 kaSambulo 13 verse 1 ithi ngase ngibona isilo sikhuphuka elwandle sinezimpondo eziyishumi namakhanda ayisikhombisa nasezimpondweni zaso kukhona imiqhele eyishumi nasemakhanda aso kukhona amagama enhlamba. So uJohane ubona isilo sikhuphuka kuphi elwandle sithi isilo represent ini umbuso. So lo mbuso lo ukhuphuka kuphi elwandle. So safunda uRevelation 17 verse 15 echaza ukubana yintoni ulwandle. Sathi ngabantu abantu abanjani abaningi nezizwe nezilimi. Okuthi lo mbuso lo ukhuphuka phakathi kwabantu abaningi nezizwe nezilimi. So uma siyabheka ukubana nguphi lo mbuso owakhuphuka phakathi kwabantu abaningi nezizwe nezilimi kungumbuso wepurpose state because ngale kuDaniel 7 sithe uphondo oluncane luphuma phakathi necenter ku10 horns. 10 horns we represent nations. So umbuso lo umbuso wepurpose ngenxa ukubana ipurpose ekuphumeni kwayo yaphuma phakathi kwabantu abaningi phakathi kwe10 horns phakathi kwe10 nations lezane sizimentionile. Okay, ithi sikhuphuka elwandle. So umbuso esikhuluma ngawo lapha umbuso wepurpose lo uphondo oluncane bese ulibheka ku chapter 7 kaDaniel. Okay, ithi sasinezimpondo ezishumi namakhanda ayisi sasinezimpondo eziyishumi namakhanda ayisikhombisa nasezimpondweni zaso kukhona imiqhele eyishumi. So lesi silo uJohane uma sibona sikhuphuka elwandle sinezimpondo ezingaki eziyishumi. 10 nation again liyana eyaphuma kuphi eRome ngesikhathi iRome iphelelwa ngamandla yahlukana yaba izwe ezingaki ezingu10. So simentionile kuqala ukubana iPortugal, Italy, France, Spain, England, Germany if mangayimentionale Switzerland Herulds and Vandals and Ostrogoths simentionile le mibuso. But into sesifumana lapha ithi namakhanda ayisikhombisa. So lesi silo esiphume elwandle sesinamakhanda ngamangaki ayisikhombisa. Uma singabheka ngamakhanda ayisikhombisa kukhulunwa ngemibuso emingaki engu7. So isilo leso sikuphuma elwandle sinezimpondo eziyishumi sinamakhanda ayisikhombisa amakhanda angu7. So le mibuso okukhulunwa ngayo lapha imibuso ebimelana noNkulunkulu iphikisana noNkulunkulu imibuso ebishushisa abantwana bakaNkulunkulu. So imibuso emingaki engu7. First ewokuqala iEgypt, olandelayo iAssyria, owesithathu iBabylon, Medo-Persia, Greece, Rome
purpose. So yi7 heads. Le imibuso ebibusa okukhulu. Okay. Siyayazi vele mase siyakhuluma eBhabhilona iBhabhilona oDaniel bebethunje eBhabhilona. So kuyukuthi le imibuso ebinjani imelana nabantwana bakaNkuluNkulu ishusisa abantwana bakaNkuluNkulu. Egypt siyazi ukubana uIsrael bethunje kuphi eEgypt. So imibuso 7 heads imibuso ebibuso okukhulu imelana noNkuluNkulu ishusisa abantwana bakaNkuluNkulu. Ithi nasezimpondweni zaso kukhona imiqhele eyishumi nasemakhanda aso kukhona amagama enhlamba. Amagama antoni enhlamba. So uma siyabheka mayelana ngamagama enhlamba ngale sikufumene ukubana i-purpose state iza kumelana noNkulunkulu ukuyikuthi izokhuluma amagama enhlamba. uPope eclaim ukubana no ubani uNkulunkulu wasemhlabeni. Number 2 uPope enjani eclaim ukubana abapriesti banelungelo lani lokuthethelela izono. Singafunda uverse 6 iyakhuluma futhi mayelana namagama enhlamba ngenzela ukubana sihle siqede uverse 1 and verse 6 verse 6 sizodlula kuye singasamfundi. Okay, ithi savula umlomo waso ukuhlambalaza uNkulunkulu ukuhlambalaza igama lakhe nethabanekeli lakhe nabo abahlezi ezulwini. So ukuthi umbuso esikhuluma ngawe lapha umbuso wantoni wepurpose. So ithi savula umlomo waso ukuhlambalaza uNkulunkulu. So ipurpose state ihlambalaze uNkulunkulu kanjani ukubana uPope claim ukubana yena uNkulunkulu wasemhlabeni. Yes, nokuthi abanjane abapriesti banelungelo lokuthethelela izono ukuhlambalaza uNkulunkulu. Because uma siyafunda kulokhuzeni kuMarku asambe kuLuka 5 singanxami ukuze abalaleli abazalwane beunderstand kahle. Luka 5 verse 21 if I'm not mistaken. Luka 5 verse 21. 5 verse 21. Ukuze siqonde ukubana masikhuluma ngokuhlambalaza sikhuluma ngani. Sengimfumene uLuka 5:21 ithi ababhali nabaFarisi baqala ukuzindla ngokuthi ngubani lo okhuluma ngokuhlambalaza. Ngubani ongathethelela izono ngaphandle kukaNkulunkulu yedwa na. So umuntu oclaima okubana uyathethelela izono uyabe khuluma ini amagama okunjani okuhlambalaza. So lapha abaFarisi babekhuluma ngoJesu because abaFarisi babengakholwa ukubana uJesu Kristu inkosi nomsindisi ngeke sangena kukho but umuntu onelungelo lokuthethelela izono uNkulunkulu kuphela. uNkulunkulu nguye onelungelo lani lokuthethelela izono. So kuyikuthi umuntu mayeclaim ukubana ethi yena uyathethelela izono ukuthi uyabe khuluma amagama kanjani okuhlambalaza. Yes. Singahamba kuJohane 10 verse 33 if I'm not mistaken. So number 1 amagama okuhlambalaza ukuthi umuntu eclaim ukubana uyathethelela izono. So lezi izinto sizifumana kuphi ku-Purpose State Roman Catholic Church. Yes. So singahamba kuJohane 10 verse 33 if I'm not mistaken sizoyifumana futhi. Ithi bufundeka kanje bamphendula abaJuda bathi asikukhandi ngenxa yemisebenzi omuhle kepha ngenxa yokuhlambalaza ngokuba wena ungumuntu ozenza uNkulunkulu. So umuntu uma ezenza uNkulunkulu abekhuluma amagama kanjani okuhlambalaza. So iPurpose State bathi bona abanguNkulunkulu basemhlabeni bangombambeli bakaJesu Kristu ukuthi bakhuluma amagama okunjani okuhlambalaza. Yes. Kunento lapha ethintwe kuverse 6 ithi alright 6 kaSamuel 13 ithi savula umlomo waso ukuhlambalaza uNkulunkulu ukuhlambalaza igama lakhe nethabanakeli. Uma siyakhuluma ngethabanakeli kulapha indlu kaNkulunkulu lapho uNkulunkulu behlala khona. Phakathi kwethabanakeli ithabanakeli bidividwe kabili. Okay. Ekuqaleni ibizwa ukuthi indawo engcwele esibili kuyindawo engcwele. So kutha iPurpose State yahlambalaza nethabanakeli kaNkulunkulu. Endaweni engcwele bekuhlala umphongolo wesivumelwano. Umphongolo wesivumelwano ngaphakathi komphongolo wesivumelwano bekuhlala i10 commandments. So iPurpose State ihlambalaze kanjani ihlambalaze kanjani ithabanakeli kaNkulunkulu. iPurpose State phakathi komthetho wesine yagoqula usuku leSabatha loba Sunday. So ukuthi yahlambalaza ithabanakeli likabani likaNkulunkulu. Yes. Uverse 2 ithi isilo ngasibonayo sasifana nengwe. So isilo esikhuluma ngaso lapha represent umbuso wePurpose. Sikhuluma ngePurpose State Roman Catholic. So ukuthi isilo engasibonayo sasifana nengwe. So kuDaniel 7 ingwe represent iGreece. Okay. Okuyikuthi iPurpose lapha ifaniswa neGreece. So iGreece siyazi ngani? iGreece siyazi ngeze philosophy.
okuyikuthi ipurpose iRoman Catholic Church kune philosophy abayisebenzisayo yantoni yeGreece. Ithi nezinyawo zazo zazi njengebhere. Ibhere Daniel 7 ibhere represent iMedo-Persia. iMedo-Persia yaziwa ngani? iMedo-Persia yaziwa ngemithetho yabantu angamasiko abantu ukukhulekela umuntu. Yeah. So ku purpose state kuyafumaneka. uPope bambiza bethi Holy Father. Once wathathi lokuzene yakho umuntu uyacinga ukubana senjani blessed. Yeah, yokuthi ipurpose state ifaniswa nenani neMedo-Persia ngenxa ukubana isystem abayisebenzisayo ibisetshenziswa intoni iMedo-Persia. Emasiko ukukholela emasikweni abantu ukhuleka umuntu because uPope bambiza bethi bani Holy Father. Ithi nomlomo waso njengomlomo wengonyama. Ingonyama represent iBabylon. Okuyikuthi ipurpose state iyakukhuluma njengeBabylon. iBabylon yaziwa ngantoni? iBabylon yaziwa ukukhulekela izithombe. Yes. Ipurpose state bakhulekela kuMary, bakhuleka uMary. Babeguqe phansi kaMary bekhuleka basebenzisa amarosary. So kuyikuthi ipurpose state ifaniswa neBabylon ngenxa kubana iBabylon yaziwa ukukhulekela izithombe nasepurpose nabo bakhulekela nasepurpose iRoman Catholic Church bakhulekela kunjani kuzithombe. Ithi uDrago wasinika amandla akhe nesihlalo sakhe sobukhosi nokubusa okukhulu. uDrago wasinika amandla akhe nesihlalo sakhe sobukhosi nokubusa okukhulu. Siyazi ukubana iRoman ipagan Rome yachiyela isihlalo sayo ipurpose state umbuso wamaKatolika. Yes. U13 ithi elinye lamakhanda aso kungathi lalidebezwe okokufa. So umbuso esikhuluma ngawe lapha umbuso wani wepurpose state. Uthi elinye lamakhanda aso lalingani lidebezwe okokufa. Kepha ingozi yaso yokufa yelashwa. Umhlaba wonke walandela isilo umangala. So uma kukhuluma ngekhanda elidebezwe okokufa ukuthi kukhuluma ngesilonda ngengozi isilonda okuyikuthi ipurpose state izobusa kufike lapha enjani elimala khona. Amandla ombuso ebephansi kungabuswa uPope enjani engatholakali. Yeah. So uma siyabheka according ngokwehistory ipurpose ibuse from 538 AD yama ngo1798. Ngo1798 isilonda salimala uPope wamthumba. Wathunjwa intoni iFrance wayejele eFrance. Ngomnyaka olandela ngo1798 uPope ngomnyaka olandela ka1798 uPope wafa ejele. Yikho kulimala kwalesi silonda. But isilonda leso ithi isilonda leso ukuthi siza kuphulukiswa ingozi ithi kepha ingozi yaso yokufa yelashwa ukuthi ingozi njani yaso njani yalwa ukuthi isilonda leso njani sizolashwa. Ukuthi sinjani sibuyele back. So uPope uthunjwe ngo1798 uthe ethunjwe wafa ngomnyaka olandelayo. Ikukulimala kwesilonda amandla obuPope esehla ezansi esiyezansi. But isiprophecy sithi uPope lesi silonda esilimileyo sizani sizolashwa. Ukuthi uPope uzobuyela futhi emandleni. Okay. Omnye. Okay. So uma siyabheka ngo1929 babisela futhi omunye uPope wahlala. Yikukulashwa kwesilonda. Ithi umhlaba wonke walandela isilo umangala. So umhlaba wonke walandela isilo umangala. Umangala nokubana uPope ebefile kungasekho uPope onjani obusayo but okwamanje sokubuyela omunye. Okuthi bemangala isilonda lesanokubana njengoba besilimele kangaka sesiphinde futhi salashwa kanjani. Ngenxa yokuba uPope njani wayesebuyele esikhundleni sakhe wabusa umhlaba wonke walandela isilo njani umangala. So ithi bakhuleka kuDrago ngokuba wanika isilo verse 4 ngokuba wanika isilo amandla akhe bakhuleka nakuso isilo angifundanga kahle ithi bakhuleka kuDrago ngokuba wanika isilo amandla akhe bakhuleka nakuso isilo bethi ngubani ofana nesilo ngubani ongalwa naso na. So ipurpose state masibuyele abantu ithi bakhuleka kuDrago ngokuba uDrago wanika isilo amandla. So ipower engemva kwePurpose state kweRoman Catholic Church ipower kaDrago kaSathane. So ukuthi iRoman Catholic Church iPurpose state amandla engemva kwawo ngamandla kabani kaSathane ukuthi mawungaphansi kwemfundiso yeRoman Catholic Church kuyakufana nokuthi ukhule kubani uDrago ngenxa kubana isilo sinikezwe amandla ngobani nguDrago. Yes. U5 ithi sase sinikwa umlomo okukhuluma izinto ezinkulu
nenhlamba sanikwa amandla ukwenza lokhu izinyanga ezingama-42 so ukuthi lo mbuso wephapasi uyakubusa i-42 months Okay. 42 months so ukuze sifumane ukubana iphapasi state yabusa kanjani ku-42 months fanele sithathe 42 months siqede lapho siyithamze ngama-days so siyathi 42 times 30 uyathamza okay 42 times 30 Okay, 42 times 30. yes 42 times 42 30 times 30. To 1,260. 1260 days antsho sithe 42 times 30 Yeah. ukusho ukuthi la ngama-days so 1260 days Yeah. so kumele kube nevesi esifumanayo lapha kaYezekhiyeli Yezekhiyeli 4 sithe sichaza isiprofesi sicutolika isiprofeto ngani ngombhalo Ngombhalo, okay. yes Yezekhiyeli 4 verse 6 yeah if I'm not mistaken Ezekiel 4 verse 6 if I'm not mistaken yeah Ezekiel 4 verse 6 so lapha sifumana 1260 days all right ithi nxa suziqedile lezi uyakulala ngohlangothi lwakho lokunene uthwale ukona kwendlu yakwaJuda ngikunqumele izinsuku ezingama-40 yilolo suku lube ngumnyaka so kuyikuthi njengoba sifumane i-1260 days ngokwesiprofetho according to the prophecy i-one day represent intoni 1 year because ithe ngikunqumele izinsuku ezingama-40 yilolo suku lube ngumnyaka ukuthi ngokwesiprofetho i-one day represent 1 year 1 year. okay so 1260 days siyakhupha days sifaka ubani u-years U-years. so sibe ne-1260 years okay sesiyakuyistory ke manje ukubana sibheke impela ukubana lapha kukhulunywa ngombuso wephapasi so umbuso wephapasi ubuse from 538 AD sithi minus 1798 sibona ukubana siyafumana how many days ungacalculate 17. 538 AD Sini 5 538 or 538 minus 1798 minus 1798. yes asesifumana abantu 1260. yes so isiprofeto siqinisile ukubana iphapasi yabusa from 538 AD yaphelelwa ngamandla from 1798 lapho kuthunjwa uphopho isilonda silimala so iphapasi state yabusa le minyaka 1260 years so isiprofeto siqinisile asikhulumi manga sikhuluma impela ukubana iphapasi izobusa le minyaka njalo siyafezeka ukubana lapha sikhuluma ngombuso wephapasi umbuso wephapasi iRoman Catholic Church ukuthi asukele iRoman Catholic Church niyazi ukubana abanye ba-attend iRoman Catholic Church so bazothi no uEmafini uya-attack iRoman Catholic Church kanti isiprofeto sikhuluma ngeRoman Catholic Church ngiyethemba bayazi dark ages amaKristu amaningi bafile ngeRoman Catholic Church then uPope naye wayenza econfessa esevuma ukubana kwenzekile ngemva yaseconfessa is true iRoman Catholic Church yabulala amaKristu from 538 to 1798 so kuyikuthi lapha sikhuluma ngombuso wani wephapasi obuse 1260 years so u6 siyamyeqa mphathi wami because simfundile amagama okuhlambalaza Okay. 7 ethi sanikwa ukuba silwe nabangcwele sibanqobe sanikwa futhi amandla phezulu kwemideni yonke nabantu nezilimi nezizwe so sanikwa ukuba silwe nabangcwele so sikubhekile dark ages iRoman Catholic Papa State yabulala amaKristu sanikwa futhi amandla phezulu kwemideni yonke nabantu nezilimi so singabheka iPapa State Roman Catholic Church ungayibheka semazweni wonke igama lona lithi Catholic lithi universal kuyikuthi worldwide Roman Catholic Church isemazweni amaningi I think so yeah isemazweni amaningi kakhulu so ingakho ukuthi sanikwa yezwa ini sanikwa futhi amandla phezulu kwemideni yonke nabantu nezilimi nezizwe ungasikhuluma ngoPope sikhuluma ngoPapa ukhothamelwa ngama president amaningi
Bamkhothamela ngenxa kubana uDrago Satane unikezwe ini amandla isilo umbuswane wePurpose. I see. Yes, so vele bambizwa ngoHoly Father, bamkhothamela kakhulu. President amaningi bakhothamela ubani uPope ngenxa kubana uPope unikezwe amandla ngobani ngoSatane. So ingakho beguqa phansi. Ungabheka futhi kwamanye amazwe ngaphambi kokubana kugcotshwe upresident, uPope uyabakhona. Ngenxa kubana umbuso wePurpose unikezwe amandla ngoSatane. So uyiwo vele umbuso wePurpose orulayo emazweni amaningi. Alright. Verse 10. Awu8 ithi bakhuleka kuso bonke abakhileyo emhlabeni wonke ogama lakhe lingalotshwanga encwadini yokuphila yewundlu elihlajiweyo selokhu kwasekelwa umhlaba. Okay, asijambele okuyikuthi bonke uma ungaphansi kwemfundiso yeRoman Catholic Church uyi-in-danger ukubana igama lakho alikho encwadini yokuphila ngenxa kubana likaPope yonke isystem yePope alikho. Yes, lo mbuso lo uranwa ngoSatane. So singamaKristu akufanele sibe ngaphansi kwezimfundiso zane zeRoman Catholic Church ngenxa ukuthi iPurpose iranwa ubani ngoSatane. Abantu abangaphansi kwaSatane ababhala encwadini yokuphila. So u9 ithi uma ekhona onendlebe makezwe 10 uma ekhona onendlebe kanjani makezwe. Yes, u10 ithi uma ekhona oyise kuthunjweni uya naye ekuthunjweni. So siyazi ukubana iPurpose state yashushisa amaKristu yayisa abantu ekuthunjweni ngedark ages. Ithi uma ekhona oyisa ekuthunjweni uya naye ekuthunjweni. Uma ekhona obulala ngenkemba umele ukubulawa naye ngenkemba. So uPurpose state uPope wathumba amaChristians wabulala amaChristians naye ngo1798 naye wayekuthunjweni wathunjwa intoni iFrance. Okay. Yes, so naye wathumba amaKristu wathumba abantu wabulala naye ngo1798 naye wayekuthunjweni wathunjwa eFrance ngomnyaka olandelayo wafa. Yes, so ithi nanku kubekezelwa nokukholwa kwabangcwele nanku kubekezelwa nokukholwa kwabangcwele le ngeke ngichaze because ingangitsala ngekho yini chapter. So sesibhekile mayelana ngesilo sanjani sakuqala. Yeah. Isilo sakuqala sithe represent intoni iPurpose state umbuso wamaRome iRoman Catholic Church. So uverse 11 ikhuluma ngesinye isilo verse 11 ngase ngibona esinye isilo siphuma emhlabeni sinezimpondo ezimbili ezifana nezewundlu kepha sikhuluma njengodrago. So isilo sakuqala siphuma kuphi elwandle. Okay. Isilo sesibili siphuma kuphi emhlabeni. So sikhuluma ngezilo ezimbili sithe isilo represent intoni umbuso. So lapha sikhuluma ngombuso emibili. Owakuqala umbuso wePurpose state Roman Catholic Church. Lo owesibili sizobheka ukubana yiwuphi umbuso esikhuluma ngawo. Alright, ithi ngase ngibona esinye isilo siphuma emhlabeni sinezimpondo ezimbili. Leso yisilo sesibili. Okay. Esakuqala siphuma elwandle esiPurpose state ukuthi siphuma ebantwini abaningi izizwe nezilimi. Leso siphuma emhlabeni. So njengoba esakuqala iPurpose state siphuma elwandle ebantwini abaningi izizwe nezilimi nezixuku. Umhlaba uzomelela indawo engela abantu abaningi nezizwe nezixuku. Ukuthi lesi silo esikhuluma ngaso leso saphuma endaweni engela abantu abaningi. Alright. Njalo lesi silo siphuma eminyakeni around 42 months lana sikhakhulethileyo ekubuseni kwePurpose state. So lesi silo siphuma ngo1789. So umbuso lo sikhuluma ngawo yakuphuma around 42 months ukuthi uzophuma around 1798. Alright, so uma siyabheka ukubana uphi umbuso lo ophume endaweni engela abantu abaningi nezizwe nezilimi nezixuku. Njalo endaweni engela abantu abaningi uma siyabheka lo umbuso njalo ophume around 42 months ophume ngo1798 United States of America. So ukuthi abantu nje bayazi ubana United States of America izange phuma abantu abaningi yaziqalela umhlaba wodwa yaqala ukukhula ke lokho ikhula. So umbuso esikhuluma ngalo United States of America. So uma sikhuluma ngezilo ezimbili sikhuluma ngePurpose state siphinde sikhulume ngeUnited States of America. So umbuso ezokhuluma ngawo isilo sesibili umbuso wani weAmerica. Ithi ngase ngibona esinye isilo siphuma emhlabeni sinezimpondo ezimbili ezifana newundlu kepha sikhuluma njengodrago. So lesi silo ukuthi sinezimpondo ezimbili ezifana newundlu. So ukuthi lesi silo ekuphumeni kwaso silike iKristu
Okay. sifana nobani noKristu ukuthi siyazi ubani iAmelika ukuphumeni kwayo uyaphuma nezimiso ezimbili ngenkululeko yezenkolo nangenkululeko yezepolitiki. iPapa State yahlukanisa ngoba uma siyabheka kumazwe akudala abuse ngemva kwePapa State uhulumende ebefaka inkolo ngaphansi kwakhe. But ilokuzeni iUnited States of America uma iphuma yaza neFreedom yathi inkululeko yani yezenkolo inkululeko yezepolitiki yahlukanisa yathi yezenkolo angeke zibe ngaphansi kukabani kukahulumende ngenxa yokubana lesi silo sifana neundlu ekuphumeni kwaso simsulwa njalo sibukeka simsulwa njalo simnene. So iAmelika ekuphumeni kwayo yaphuma injalo imsula yaletha inkululeko ku religion yaletha inkululeko yezepolitiki ireligion yangancindezelwa ngenxa yokubana lesi silo sinjengeundlu silike iKristu siza neFreedom ngenxa yokubana nathi iFreedom yethu sifumene ubani kuJesu Kristu. So ingakho sifaniswa nani noJesu Kristu ekuphumeni kwaso sibukeka simsulwa simnene. Ithi kepha sikhuluma njengodrago okuthi iAmelika ithe iphuma yaza nenkululeko but ekugqibeleni izotshintsha language ikhulume njengobani njengodrago. Ekuqaleni iphume ilike iKristu yakhipha imithetho ezenkululeko neze religion kwangadibani kwahlukaniswa amaKristu aba free angashushiswa angancindezelwa. But ekugqibeleni ithi kepha sikhuluma njengodrago ukubana iUnited States of America ekugqibeleni izotshintsha ishiya izimiso zayo ngokwehlukanisa kwezenkolo nezepolitiki kubambane kuyi-1. Alright. Ithi 12 ithi amandla esilo sakuqala siyawenza verse 12. Amandla esilo sakuqala siyawenza phambi kwaso. So isilo sakuqala isiphi iPapa State okuyikuthi iUnited States of America ipractice amandla esilo sakuqala. So isilo sakuqala iPapa State isilo sakuqala iPapa State ekuqaleni yashiya izimiso zayo yashushisa amaKristu. Okay. So kuyikuthi nayo iUnited States of America izoshiya izimiso zayo ngezenkolo nezepolitiki ikoshushisa ini amaKristu. Okay. Ithi siyawenza ukuba umhlaba nabo bonke abakhileyo kuwo bakhuleke kusilo sokuqala esiyingozi yaso yelashwa. So kuyikuthi iUnited States of America izonyanzela izofosa kubantu ukubana benjani bekhothamela iPapa State. iAmelika izonyanzela abantu iforce ukubana abantu bekhuleka phansi kwani kusilo sakuqala iPapa State. So iAmelika into ezoyenza manje in future ukubana eyibisela abantu back kuPapa State. Verse 13 ithi senza nezibonakaliso ezinkulu size senze umlilo uphume ezulwini wehlele emhlabeni phambi kwabantu. 14 futhi sidabukise abakhileyo emhlabeni ngezibonakaliso esazinikwayo ukuba senze phambi kwesilo sithi kwabakhileyo emhlabeni mabasenzele umfanekiso isilo ebesinenxeba nenkemba kempa sasinda. So kuyikuthi iUnited States of America iAmerica izoyenza izimangaliso ezinkulu. Lezo zimangaliso ezizabe zinjani zidukisa abantu benjani bekolandela. Uma belandela iUnited States of America iUnited States of America yabibuyisela abantu kubani kuPapa State ukubana abantu bekhuleke ukubani kusilo sakuqala ini iPapa State. So ithe siyakwenza ini umfanekiso wesilo. So uma sikhuluma ngomfanekiso wesilo ukuthi image of the beast masikhuluma image of the beast umfanekiso wesilo ukuthi istate nechurch kudibana. Okay. So kuyikuthi ichurch izodibanana nestate ukuthi United States of America izodibanana nechurch. Ichurch leyo yini iRoman Catholic Church. Singabheka vele iUnited States of America bazizwa bethi Christian nation but bengaphansi kweRoman Catholic Church. Okuyikuthi istate izodibanana nechurch yamakatolika. Siko yakha ini umfanekiso wani wesilo. Siko yakha ini umfanekiso wani wesilo. Uverse 15 ithi sanikwa futhi ukuba siwuphe umfanekiso wesilo umoya ukuze umfanekiso wesilo ukhulume. Senza futhi ukuba bonke abangakhuleki kumfanekiso wesilo babulawe. United States of America izodibana neRoman Catholic Church ibe image of the beast. Iqede ibeke i-death degree yokubana umuntu ongakhuleki kumfanekiso wesilo njani abulawe. Kuyikuthi umuntu ozabe abantu abazabe benqaba ukukhukhuleka kufanekiso wesilo
kuzabe kunomthetho we-death decree ukubana kanjani babulawe. So into engifuna lapha siqaphele kakhulu ngiyazi ubana maybe abalaleli bazathi no lapha sikhuluma ngezizwe i-purpose state ile kobo European America ile kobo European so ukuthi bezocela ubana maybe hayi lento into ezoyenzeka khona ngale kuphela akunjalo because iAmerica singayibheka ikhotamelwa ngamazwe amaningi kakhulu. I-purpose state singayibheka ikhotamelwa ngamazwe amanjani amaningi kakhulu. Into ezizisebenzisayo eziningi zisponsor iAmerica. uTrump uma ilizwe sekunalapha eliyala khona uyafuna ukuclaim into zakhe back. So iAmerica into ezoyisebenzisa ipower yayo okuzokuthi wonke amakhosi wonke amazwe ebengaphansi kwaleyo umfanekiso wesilo. So ku-easy kakhulu lento ezoyenzeka lapha ayisozenzakala eAmerica kuphela izoyenzakala umhlaba wonke. Ngenxa yokubana amazwe esikuwe kakhulu eAfrica amazwe esikuwe vele asponsor intoni ngamazwe laphezulu iAmerica kakhulu lapha eMzansi kakhulu America inezinto eziningi ezilanjani ezisebenzayo enjani eMzansi maningi kakhulu amazwe asebenzisa izinto zaphesheya. So eziningi kakhulu ezinye izinto angeke ngazimenshina but eziningi kakhulu ezisetshenziswa izinto ezisetshenziswa lapha zinjani kungeze America. So ukuthi iAmerica ekugcineni izoba ngumbuso ophezulu opower. Then lo mbuso ophezulu opower uzabuyisela abantu kubana bekhotamela isilo sanjani sakuqala i-purpose state because ithe senza futhi ukuba bonke abancane nabakhulu nabacebileyo nabampofu verse 16 senza futhi ukuba bonke abancane nabakhulu nabacebileyo nabampofu nabakhululekileyo nabayizigqila bazibeke uphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo. 17 ukuba kungabikho ongathenga nokuba athengise uma engenalo phawu igama lesilo noma isibalo segama laso. Lapha into esifumanayo ubana i-United States of America izoforsa ukubana abantu beyamkele i-mark of the beast uphawulwani lwesilo. So into okufanele sibheke la ukubana yintoni uphawu lesilo yini uphawu lesilo. Sometimes abaningi bathi uphawu lesilo ngu666 but according to the scripture uphawu lesilo so 666 ithi abantu bazonyanzela ukubana beyamkele ini uphawu lwani lwesilo. Uverse 18 just nje sibheke mayelana ngobani ngoverse 6 verse 18 ekhuluma mayelana no666 lapha ngifuna ukuthi nje just abantu bebheke kahle kahle ubana lapha makhona ngo666 yaso mark of the beast ithi nangu ukuhlakanipha onengqondo makabale isibalo sesilo. Okay. Ngokuba siyisibalo somuntu. So isibalo sesilo siyisibalo sani somuntu sakhe singamakhulu ayisithupha namashumi ayisithupha nesithupha lesi sibalo. So ukuze sifumane inamba u666 fanele ithi isibalo makabale ukuthi kufanele siqale sikhalculate ukuze sifumane ubani u666. So ukuthi isibalo somuntu. So ukuthi fanele sikhalculate ini igama lomuntu ukuze sifumane ubani u666. So sizoyibheka ngenye imini because just nje abalali uma bengahamba becheck ubana uvicarous field day ungacalculate ngekwenumeral lantini yankhona ungacalculate igama lela vicarous field day uyafumana u666. Vicarous field day kuyilokuzeni yabo pop kunezinye ilokuzeni ingwane abazinxibayo bona abazigqoka ezibhala vicarous field day kuyikuthi bangunkulunkulu bangekuphi basemhlabeni. So singacalculate lelana amagama lana siyafumana u666. But asibuyele kuverse 16 ithi senza futhi ukuba bonke abancane nabakhulu nabacebileyo nabampofu nabakhululekileyo nabayizigqila bazibeke uphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo ukuba kungabikho ongathenga nokuba athengise uma engenalo uphawu igama nesilo noma isibalo segama. Okuthi in the future kuzoba nzima ukuba abantu bethenge noma bethengise if ubengela mark of the beast. Kuzoba nzima ukuba benjani bethenge noma bethengise if benjani bengena mark of the beast. So yintoni uphawu lesilo yini i mark of the beast. So
ngaphambi kokubana sifumane ukubana yintoni imark of the beast yini uphawu lesilo fanele si-understand ukubana yintoni uphawu lukaNkulunkulu. Then uma singafumana uphawu lukaNkulunkulu kusho ukubana i-counterfeit yophawu lukaNkulunkulu yiyo ini imark of the beast. So singahamba ku-Isaiah 8 verse 16. Bengicela uyifunde nge-English. Okay. Yeah, bengicela uyifunde English. Ngicela uyifunde English isiZulu siyakhuluma but hayi kakuhle. So uma sikhuluma ngophawu and seal and sign igama eli1. Igama eli1 imark seal and sign igama eli1 wahamba efunda kuRomans 4 verse 11. yakutshela 4 verse 11 yakutshela ukubana mark and sign and seal igama eli1. So bengicela ufunda Isaiah 8 verse 16 kuze sifumane ukubana uphawu lukaNkulunkulu intoni. Many of them will stumble. They will fall and be broken. Isaiah 8 verse 16. Isaiah 8 or 16? Yeah, 8 verse 16 uqo. Oh, this 15. Okay. 8 verse 16. Verse 16. Yebo. Bind up this testimony of warning and seal up God's instruction among my disciples. Yes. So iverse le iyasitshela ukubana uphawu lukaNkulunkulu lusemthethweni ku-10 commandments. Uphawu lukaNkulunkulu lusemthethweni ku-10 commandments. So uma sidinga uphawu lukaNkulunkulu fanele silidinge ngezinto ezintathu. Njengoba uIsaiah 8 verse 16 the uphawu lukaNkulunkulu lusemthethweni kaNkulunkulu, uphawu lukaNkulunkulu silidinga izinto ezintathu. Emthethweni kaNkulunkulu fanele sifumane iname and title and territory. So uma singabheka kumthetho kaNkulunkulu asambe ku-Exodus 20 verse 8 to 11. Exodus 20 verse 8. Exodus 20. Yeah. Lapha sidinga ini uphawu lukaNkulunkulu. Isaiah 8 verse 16 the uphawu lukaNkulunkulu semthethweni kaNkulunkulu. Exodus 20 verse 8 ngizofunda ithi khumbula. Okay, first of all asiqala ku verse 13. U13 uthi ungabulali. So ungabulali. So sithe sidinga uphawu lukaNkulunkulu ngename and title and territory. So egameni ukubana ungabulali asifumane ukubana ngubani obhalileyo lapha. Njalo asifumane ititle yalo muntu obhalileyo, then asifumane iterritory. Then singathi kumthetho uverse 14 ithi ungaphingi. Asifumane igama, asifumane ititle, asifumane iterritory. But uma singahamba kumthetho wesine isabatha siyafumana igama, name and title and territory. Ifundeka kanje ithi khumbula usuku lesabatha olungcwelise izinsuku eziyisithupha uyakusebenza wenze umsebenzi wakho 10. Kepha usuku lesikhombisa luyisabatha likaJehova uNkulunkulu. So iligama silifumene iyaqhubeka ithi wakho awuyikusebenza umsebenzi ngalo wena nendodana yakho nendodakazi yakho nenceku yakho nencekukazi yakho nezinkomo zakho nomfokazi osemzini wakho. 11 ngokuba ngezinsuku ezisithupha uJehova wenza ititle izulu nomhlaba iterritory. So umthetho wesine kaNkulunkulu isabatha uluphawu lukabani lukaNkulunkulu. So yiseal of God, yiseal of God uphawu lukaNkulunkulu ophilayo. Singahamba kubani ku Deuteronomy kulo kuza Exodus 31. Exodus 31 verse 16 17 asambe lapha. Exodus 31 verse 16. Yeah, 16 and 17. Ithi ngalokho abakwaIsrayeli bayakuligcina isabatha abalilonde ezizukulwaneni zabo libe yisivumelwano esiphakade. 17 liwuphawu phakathi kwami nabatwana bakwaIsrayeli kuze kube phakade ngokuba ngezinsuku ezisithupha uJehova walenza izulu nomhlaba kepha ngosuku lesikhombisa waphumula. So ukuthi lapha siyafumana ubani uphawu lukaNkulunkulu luyisabatha. Ngicela ungifundele ngeEnglish uEzekiel 20 verse 12 and 20. Oh, Ezekiel. Yes. Exodus now. Okay. Yes, sesimgqibile Ezekiel 20. So Exodus 31 verse 17 and 17 iyakhuluma ukubana uphawu lukaNkulunkulu luyisabatha. Okay, Ezekiel 20 verse 12 and 17 bengicela ungifundele. 20 verse 12. Yes, 20 verse 12 and 20 again. Okay. Ufundeka kanje nake. 15. Also, I gave them my Sabbath as a sign between us, so they would know that I,
the Lord made them holy. Then verse 20. Verse 20. Keep my Sabbaths holy, that they may be a sign between us. Then you will know that I am the Lord, your God. Yes, so kukuthi isabatha liyisayini sithe igama elisayini and mark and seal igama eli1 lisho ukuthi uphawu. So kukuthi elama verse afakazelana ubana ini isabatha liwuphawu lukaNkulunkulu. So njengoba sithe isabatha liwuphawu lukaNkulunkulu kule yini incwadi esoyibheka nayo ngenye imini uSambulo 7 eyekhuluma ngeSeal of God ekhuluma ngophawu lukaNkulunkulu njengoba izwi likaNkulunkulu lithi isabatha liwuphawu lukaNkulunkulu. Sithe uma singathola uphawu lukaNkulunkulu icounterfeit yophawu lukaNkulunkulu iyo imark of the beast ewuphawu lwesilo. So isabatha liwuphawu lukaNkulunkulu. So imark of the beast intoni icounterfeit yesabatha? Icounterfeit yesabatha intoni? iSunday. So iSunday yiyo intoni? imark of the beast. Bengicela ungifundele kuleli phepha ekugcineni kwalo. So imark of the beast uphawu lwesilo ekugcineni kwalo mighty Sunday is our mark. Sunday is our mark of authority. Yes. The church is above the Bible. And the transference of Sabbath observance is proof that of that act. Yes. The Catholic Record, London, Ontario, September 1st, 1923. Yes, so kukuthi ya ungamakhona apho ukuthi iRoman Catholic Church iPapa State yaclaim ukubana ini iSunday uphawu lwabo. So imark of the beast iSunday, uphawu lukaNkulunkulu Seal of God ini iSabatha. So ukuthi iAmerica njengoba ithe iverse ithe iAmerica izobuyisela abantu ukubana bekhuleke kusilo sakuqala ukuthi iAmerica izonyanzela izofosa abantu ukubana beyamkele iSunday ngenkani. Okuyikuthi iAmerica izoshushisa amaKristu ukubana abantu beyamkele ini iSunday ngani ngenkani. So imark of the beast yini iSunday okuyikuthi iAmerica izoshushisa abantu ukubana beyamkele ukugcina kwani kweSunday. So sinophawu lukaNkulunkulu, sinophawu lwane sinophawu lwesilo. Uphawu lukaNkulunkulu iSabatha, uphawu lwesilo yini iSunday. So kuyikuthi in future iUnited States of America izodibana neRoman Catholic Church iyakhe ini iimage of the beast. Uma siyakhe iimage of the beast abantu bekonyanzela ukubana beyamkele ini uphawu lwesilo ini iSunday. So yiso lesi prophet uNkulunkulu njani osambulela sona ukubana in future iAmerica izophatha phatha umhlaba wonke ikonyanzela abantu ukubana abantu beyamkele iSunday ngenkani. Lo ongavumelani nezimiso zeAmerica iAmerica izobeka i-death decree ukubana anjani abulawe. Kunencwadi engizocela ukuyifunda la kuSambulo 4:14 verse 12. Asiqale kulokhu zena, asiqale ku9. Sambulo 14 verse 9. Lapha kuyi3 angels message lapha uNkulunkulu exwayisa izinceke zakhe. Uverse 9 lithi yalandela enye ingilosi yesithathu ithi ngezwi elikhulu, uma kukhona okhuleka kuso isilo nomfanekiso waso elamukela futhi uphawu ebunzini lakhe noma esendleni sakhe, naye uyakuliphuza iwayini lolaka lukaNkulunkulu elilungisiweyo esitsheni solaka lwakhe lungaxutshiwe, ahlutshwe ngomlilo nesibabuli phambi kwezingilosi ezingcwele naphambi kwewundlu. Nomse wokuhlushwa kwabo uyenyuka kuze kube phakade naphakade, abasena kuphumula imini nobusuku abakhuleka kuso isilo nomfanekiso waso nalowo owamkela uphawu lwegama laso. 12 nanku kubekezela kwabangcwele abagcina imiyalo kaNkulunkulu nokukholwa ngoJesu. So kuyikuthi uNkulunkulu uyasixwayisa lapho kubana iAmerica uma sinyanzela iSunday ukubana abantu begcine iSunday enkani, uNkulunkulu lokuzeni uyasixwayisa ukubana singayamkeli iSunday ngenkani sigcine. So okwamanje asikho kubana umuntu ogcina iSunday selwamkelile ini uphawu lesilo. Uphawu lesilo luba khona uma solunjani solunyanzelwa. Uma iUnited States of America isinyanzela because isisiforce ukubana beyamkele iSunday ngenkani. So ukuthi ekupheleni kuzoba namaqembu amabili
kuzoba namanjani nabantu abazabe bekhuleka kubani uNkulunkulu odala izulu nomhlaba begcina usuku leSabatha, then kukoba nabantu abazamkela imark of the beast ini iSunday. So nansi ithi nanku kubekezela kwabangcwele abagcina imiyalo kaNkulunkulu nokukholwa ngoJesu. So kuyikuthi singamaKristu even though iAmerica, United States of America izonyanzela ukubana samukele iSunday ngenkani, sigcina usuku leSunday nonkani, zikhona izinceko zikaNkulunkulu i144,000 ezoma ingayamkeli ini uphawu lwani lwesilo. Ithi nanku kubekezelwa kwabangcwele abagcina imiyalo kaNkulunkulu nokukholwa ngoJesu Kristu. Ukuthi kuzoba nebandla elilabantu, imovement yabantu abangasoze beyamkela iSunday ngenkani even though isifoso, kukoba nabantu abanjani abazoyamkela imark of the beast ini iSunday. Because uma singabuka kulokhu ze ku chapter 13 ithe ku verse 16 ithi senza futhi ukuba bonke abancane nabakhulu nabacebileyo nabampofu nabakhulekile nabayiziqhiqhile abazibeke uphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo. So la kumeshini into ezimbili, esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo. So uma siyakhuluma ngebunzi, ibunzi lelo kuyikuthi kungemva kwebunzi kunani kunengqondo. So kuyikuthi bakhona abazoyamkela iSunday law noma iSunday worship ngengqondo zabo, abazodecide, abazothatha izinqumo ngani ngengqondo. Then ithe esandleni sabo sokunene kukoba nabakhona abazane abazoyamkela iSunday worship, iSunday law ngeaction, okuyikuthi bazabe sebegwenywa ini i-dead degree ebekiweyo bekoyamkela ini iSunday law. So yiso isiprophet uNkulunkulu asambulele sona ukubana in future iAmerica izonyanzela ukubana abantu uyamkele imark of the beast. U17 uthe ukuba kungabikho othenga nokuba athengise uma engenalo phawu lesilo. In future abantu abagcina iSabatha kuzoba nzima ukubana bethenge noma bethengise phandle kwethu. Ngenxa yokubana kufanele benjani beyamkele ini uphawu lesilo, but bazoqhubeka benjani bemile benjalo. Even though iAmerica izobeka i-dead degree i144,000 izoma until uNkulunkulu ezebeke uphawu ezincekweni zakhe, uphawu lwakhe lonini oluyiSabatha. So angaze ubana ngabe unombuzo na mayelana kubazalwa nokubabukela ukubana ngabe unombuzo ngababuzela wona kule chapter. Ngicabanga ukuthi uma kukhona umbuzo omunye ongaba khona ngiyokhona ukuthi ngiyicollecte yonke lapha kuma comment section, and then bese senze linye ilanga futhi bese ke sikwazi ukuthi siphendule imibuzo ekugcineni. Yes. Ikakhulu mayelana uma sikhuluma ngophawu kaNkulunkulu nemark of the beast. So ngiyazi ukubana abantu siyavangela, so sivangela kakhulu, so kubasuka bebe nembuzo mayelana nalolu. So ichapter elandelayo lapha esingayibheka kakhulu ngo chapter 7 kaSambulo. Chapter 7 kaSambulo ekhuluma ngophawu kabani lukaNkulunkulu. So according to the prophecy kumika nje sino chapter 14 okaSambulo 3 angels message okufanele imenyezelwe emhlabeni wonke ukubana abantu bengayamkeli imark of the beast Sunday. Maybe into singayenza nomphathi wami because ngiyabona isikhathi sethu sesikanje. Into engayenza mhlawumbe nizongcola babukeli bami lapha emakhaya, we are using i-facility esuke siyirenda, so ikhadi zethu suke zilimited. Ngingathanda ukuthi yona mhlawumbe siyenze separate yona. Yeah. Siyenze separate, singayihlanganisi nalesifundo lesibili. Yes. Siyenze njani separate. Yeah, uqinisele kunjalo. Mhlawumbe nje singa repapa kuyona le. Yes. Ngesikhathi sethu. Yes. Yeah, okwanamhlanje maybe ukuthi singaphelela lapho. Singaphelela lapho nje, just ninikeze ababukeli abazalwa nokubana ngokosiprophet okumika nje sine 3 angels message okufanele injani ishunyayele ezizweni zonke emhlabeni wonke. Number 2 into elandelayo i-United States of America izofoster iSunday ngenkani okubana abantu beyamkele imark of the beast. iSunday imark of the beast yikho lapho i144,000 izodlula kubani ku tribulation lapho
uTrump uzabe enyanzela abantu ukubana noma uTrump United States even though kungalandela uphi upresident but iUnited States of America iprofit ukubana yiyo ezonjani ezonyanzela abantu ukubana beyamkele iSunday law iyeza manje Sunday law ngethemba abalandela kakhulu ngeAmerica bazomfakazela ukubana Sunday law iyeza then uma abantu sebeyamkelela imark of the beast into elandelayo uNkulunkulu uzobeka uphawu abatwana bakhe laba banjani abangayamkelanga imark of the beast Sunday then lolu phawu luyisabatha uma seNkulunkulu sebekile uphawu abatwana bakhe into elandelayo izishayo eziyisikhombisa ku Revelation 16 so uphawu luzobeza ukubana bevikeleke kuzishayo ezingaki eziyisikhombisa ngethemba ngimalapho uNkulunkulu anenzele kahle egameni lomfelo Jesu Kristu amen. Babukele bethu lapha emakhaya asithathe thuba sibonga uNkulunkulu kakhulu nangaso lesi sikhathi nangayo mfowethu osivakashele ukuzosinikeza lesi sifundo sanamhlanje. Ngicela ukwenza kanjena ke if you have any question please drop it down and then I will collect it all together and then bese senza isikhathi naye sikwazi ukuthi ke ebese ke ekwazi ukuthi aniphendule kakhulu. Bafowethu ngiyabonga kakhulu kakhulu yo namhlanje I was so down but ngenxa yalesi sifundo ngizumoya wami ulokhu ulangazelela nje ulokhu ufuna ukuthola even more and more about these things zikaNkulunkulu. I'm from the night prayer. Hey njengoba nje amehlo ami ashonele phakathi but uNkulunkulu ke siyamkhonza kakhulu and siyamkholwa kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha and ngomhla ka 28 let me check quickly just a quick one bazumam so that I'll give you into a straight ngomhla ka asenze kanje sithi ngoJanuary ngomhla ka 31 sizobe silaphana eSoweto eMidlands ezone 6 laphana ebandleni likaMfundisi uMbatha elapha eTendeni sinento nje ukuthi ake soqala unyaka kahle. In the beginning God created okanye ke sithi nje in the beginning God ekuqaleni nje uNkulunkulu in the beginning of anything uNkulunkulu. So I'm extending this invitation to each and everyone who believes in prayer lapha ngomhla ka 31 September siyobe silaphana eSoweto not eDlamini akusengikhumbula eDlamini laphana eNkonjane Primary School siyobe silaphana eNkonjane Primary School starting from 10 ekseni. Inkonzo yethu yobe semini wona wonke umuntu okholelwe emthandazweni ake sihlangane laphana ke siyothandaza sonke bafowethu 31 January. I've never hosted a service in January, so then it's specifically for prayer. And ngalolu suku kuyobe kuyilanga nje lomthandazo. We'll give you proper details. Maybe we'll have 7 days of prayer and fasting. Then on the day of the service, kuyobe kuyilanga lethu lokugcina. But ngiyazi ukuthi ke phela it's a gathering of abazalwane. Ngiyazi ukuthi uJanuary amabandla namabandla nezinhlelo zakhona ezihlukahlukene zama prayers. So ngiyazi ukuthi abanye bazobe bese inhlelweni zamasonto in terms of ama prayer and fasting. But if kanjani then we can have leli langa leli specifically for prayer and fasting lela ngomhla ka 31 January 2026 sibonana khona lapha bafowethu. Then I'll be happy to see you there. And then the month after siyobe sesiya ke eThekwini ngomhla ka 28 February siyobe silaphana ke ngase Wonder Mia Mall iseDurban siyobe silaphana kanye noMama Dlamini City Health Healing Deliverance
she's very knowledgeable when it comes to the things of Zakwa Health. So free entry sibe sikhona khona laphana starting from 10 ekuseni. Sive sesiqalile ke. More dates are coming for our upcoming services. uNkulunkulu kanigcina nibusise sisibonane nange episode yethu elandelayo. God bless you.